Indodakazi yethu isikhulile. Dear baby daddy. Ngithe angikubhalele emva kweminyaka eminingi kangaka. Ngiyazi ke wena iminyaka yakhe uyibala kangcono. Ngoba emva kweminyakana uyobuya maqeda ungitshela ukuthi ingane yakho maqeda ungibhice ngobende inyama ngayidlanga. Uyobala wonke amaphutha wami wena uzenza ngcono kube sengathi yimina owakuhlukanisa naye ngibe sengiyakukhumbuza. Yonke leminyaka ngithi ngicela umthande ngoba awunamali. Into ebalulekile ukuthi uba naye kodwa wena zange uze ungilalele wakhetha ukuba yivaka. Waqobola intaba wahamba ngoba uthi wena usemncane ukuba nomntwana awukuhlelelanga. Mina ke ngangingakanani ngibuke nginjani. Dear baby daddy. Indodakazi yethu isikhulile. Ngizobonga abafazi base-Ladies House ngokuthi bame nami mhla ngibakhalela ngibatshela ukuthi ngicabanga ukumkhipha bengithuka bengibiza ngazo zonke iy'nhlamba bethi baningi kanjani abantwana abakhulile ngaphandle kobaba namuhla ngingufakazi ngibuke ungakanani. Dear baby daddy, indodakazi yethu isikhulile. Ngiyafisa ukuthi uyibone ukuthi yinhle kangakanani. Ngiyafisa ukuthi uyibone ukuthi yomelele kangakanani yazi. Mina bengikhetha ukulala ngadlile ngingagqokile. Inqobo madle yona futhi kugqoke yona wena uyivaka kabi. Ngiyafisa ukuthi ngike ngikubuke emehlweni ungibone ukuthi ngomelele kangakanani. Mina ngisabe lutho ngiyobonga wena ngokuthi ungifundise ukuqina ngomelele ngikwazi ukubhekana nazo zonke. Maqede ngibonga umndeni wami. Ngokuthi unganikezeli kimina ithawula ume nami. Dear baby daddy, indodakazi yethu isikhulile. Ningadidiswa-ke bodadewethu, iy'thombe siziphosta njalo ko-Facebook no-WhatsApp, siveze ngathi sijabulile ney'ngane zethu. Emva kwalezo y'thombe kuney'nyembezi ezingaxoxiwe kanye nobuhlungu obungaveziwe. Noma uhlezi nabangani bakho mangiqhamuka nithi nango-ke sengiyisicefe. Lokhu ngiyibuza ukuthi ngani kanti labangani bakho bengakutshengisi indlela eyiyona. Ngikhumbule ukuthi kwasanabo kunezingane abayiphikile abangazondli elala ingadlile. Mawudla ngabe uyamcabanga yini? Mawugqoka uyamkhumbula yini? Dear baby daddy, indodakazi yethu isikhulile. Bonokufaka amantombazane ahlukahlukene kwi-status. Ngiphatheka kambi, ngiyibone ngelutho. Ngibheke manje ngomelele kangakanani. Ngicela uyibuke ukuthi yinhle kangakanani. Maqeda usibheke ukuthi asikudingi kangakanani. Sinjenje nje kungenxa yakho. Lezi nyembezi ezenjabulo. Ngibonga kwena kangiphezi. Bengithi angikwazisi ukuthi indodakazi isikhulile.